mhlambe izinganekwane sezashintshwa indlela eziqalwa ngayo ngoba kusashiya ukuthi kwasukasukela sekuthiwa ngiyakuthanda uma sifuna ukuchitha isizungu. Uthando selwaphenduka inganekwane esabusayo kwesinye isikhathi ayipheli ngendlela esiyithandayo. Asikwazi nokuthi siyayibonga imnandi mase kuthiwe icositosi yaphela ngoba selaphenduka inganekwane emfishane. Kwesinye isikhathi kuthiwa kwasukasukela usathi icosi kuthiwe icositosi yaphela. Luyile nganekwane sinokuxoxelana yona size siyikholwe uthi usuyikholwa oyixoxayo bese yayiqeda kwasukasukela. Kwakukhona omunye ngaphambi kokuthi kube khona wena kule nhliziyo yake yaphuka. Wayenokunxoxela inganekwane esihloko sithi uyangithanda. Anguzwanga ucositosi yaphela owayexoxa wavene wathula. Ngizwa kuthiwa usexoxela omunye esihloko sithi sofa silahlane ngoba uthando luyinganekwane kwasukasukela. Kwakukhona thina nabo sangena othandweni sadlala ngabo saphuma sebesibiza ngezinja uma bechaza ngathi, kanti nabo othandweni babedlala ngathi. Babethi bayasithanda uma benathi kodwa bexoxa inganekwane efanayo nakwabanye ngoba uthando luyinganekwane kwasukasukela. Endaweni ekuthiwa isothandweni kwakukhona isilwane esisabusayo esibizwa ngokungathembeki. Sasinamandla okuphula izinhliziyo nokuqaqa amafindo. Sake saqaqa ifindo lwasofa silahlane laselibosha umnyaka. Manje sesithi kwakukhona uma sixoxa ngothando lwabo ngoba selaphenduka inganekwane kwasukasukela. Uthando selwaphenduka inganekwane kwesixoxa nabo. Sinokubaxoxela izinganekwane ezake zaxoxwa abanye ezidlebeni zabo. Sithandana nabo kokuqala kodwa kufana nokuthi sibhala ukulungisa ezinhlizweni zabo ngoba sibhala ukulungisa kwetest eyafeyilwa yilabo ababethandana nabo. Hayi ngoba nathi singcono kunabo ukuthi sibhala ngememorandum yamaphutha abo. Sixoxa inganekwane ethi asisoze safana nabo ngoba uthando luyinganekwane. Kunenganekwane ethi ngiyazifela ngawe evamise ukuxoxa abakhohlisi beqamba amanga besho bephila saka. Kube nenganekwane ethi nami ngiyakuthanda age is just a number ejwayele uxoxelwa besilisa abanezaka ngoba uthando selwaphenduka inganekwane. Noma mhlawumbe izinganekwane esizashintsha indlela eziqalwa ngayo ngoba kusashiya ukuthi kwasukasukela sekuthiwa ngiyakuthanda uma sifuna ukuchitha isizungu. Cositosi yaphela ngusicelo Mpungose.